UMashatile uthi izikhungo zakulelizwe ezigcina amagugu ezwe kumele zisetshenziselwe ukuxazulula inkinga eziningi ezikhungethe umphakathi. Kuzokubalwa amathuba omsebenzi, ukulwa nenkohlakalo kanye nobugebengu. We must, program directors, position our heritage institutions to contribute to the government's efforts to deal with pressing challenges of unemployment, social fragmentation, crime and corruption. Uthi njengoba elakuleli linamasiko ehlukene, kuwumsebenzi wezakhamuzi zakulelizwe ukugcina nokuqhakambisa amasiko azo nakwamanye amazwe. Our heritage embodies the very essence of our nationhood and the resilience of our people united in their diversity. Inyanga uMandulo izobe isho ukuphela kweminyaka emibili kusingathwa umcimbi wokukhumbula labo ababeyizishoshovu zomzabalazo ababegcinwe ejele iRobben Island. Ziyisithupha ichuse zezinye zeziboshwa zomzabalazo ezazigcinwe kuleli jele ezizokwembulwa kulonyaka. Fellow compatriots, the month of September also marks the second reunion of Robben Island ex-political prisoners, during which a wall of remembrance featuring the names of all Robben Island ex-political prisoners and 6 commemorative statues will be officially launched. Uhulumeni ucele ukuthi kube nokubambisana ukulwa nezinga eliphezulu lokusetshenziswa kwezidakamizwa entsheni. The rate of drug abuse amongst our children is a concern to our government, especially as it leads to stigmatization of young people into categories. As we all hear, some of them are called Amapara and other names. I call everyone to stand up and fight this demon that has engulfed our nation. Bekuneminyaka imigubho yosuku lwamagugu ebibanjelwe nakwezinye indawo.